Ukuphakama kwami akube kuhle babangcwele. Hambisani lezi zindaba akube kuhle abangcwele. Ngicela ukunxusa uNkulunkulu oyingcwele inyazi lwezulu abengakimi. Bengingayimisela enhlobo ngokusukuma. Ngoba kuye kungabi kuhle ukusukuma njalo, sasiyele kanjalo la ekhaya. Sinokuthunywa kwathiwa ke akukuhle ukuthi njalo hlezi usukuma abantu bekubone, bekubuka amaNazaretha ngoba amehlo abo nokudlinza kwabo kungakubulala ube umlotha. Amen. Ngicela uNkulunkulu abengakimi nami ngikhumbule indaba zakhe bese ngiyikhuluma. Amen. Ngizocela nje ukukhuluma ngezihloko mhlawumbe ezintathu bese ngihlala phansi ngizocela baba ungithinte makukhona olandela. Amen. Ngisukunyiswe ukuthi ngibone isikhala kanti satshelwa ngokuthi la ekhaya isikhala asifuneki. Amen. Sithena ngicela ukukhuluma ngomuntu engihlangane naye ohambeni bese ngikhuluma ngenkonzo yasabatha lasekuseni kamfundisi uNzama ngoba inyanga umhlangano mhlawumbe ngikhulume nje ngemithetho emibili yokuvunula kanye nokwenziwa esigcawini nokungenziwa esigcawini uma inhlanhluthi ivunule. Amen. Bese ngima sithe masamba sisohambeni siphumile nje ngengichaze kakhulu ngohambo bachazile obaba. Sathi masifika lapha eparishini asesihlanga emangihleli nje siphumule sihleli nezinsizwa siyaye sixoxeke njengabantu bala ekhaya kube ngathi siyazana noma singazani ngokuthi umbele munye wonyazi lwezulu. Amen. Sithi sahleli qhamukeni insizwa nje yakwaXhosa ayisilona iNazaretha ibisifika ibuze ukuthi kukude kanjani la isiyakhona sofika nini. Silandule sonke sithi hayi kusasekude futhi nokufika sazi ngoba konke kukumnikazi. Amen. Ubuzelana ithi hayi angiphathanga imali kahle lapha nje ngiphethe 50 rand kuphela bengaqondile nokuza lapha le nsizwa ayisilona iNazaretha. Amen. Ifike ithi angiphilile kahle kahle bengaqondile le nokuza lapha kodwa
ngithe mangilele ebusuku uthi ithi ngihlushwa ukufa okufike kukhuphuke lapha bese kungivala isifuba ushisa umzimba wonke kube ngathi khona amalahla angishisayo umzimba nomzimba uthi ke bisikhuphuka lento ingivala la isifuba umoya mbuso uyaphela uthi kodwa ngokulala kwangalesine kuzosa kube uLesihlanu ifike yangibamba lento kakhulu ngokungajwayelekile yanyuka lento yanyuka wasuba buhlungu umzimba ukhetha amabala la ubabhlungu khona uthema uphuma umoya ngaficwa igama elilodwa ukuthi ngithi Shembe ngase ngithi Shembe uthi ngithema ngithi Shembe kusho umuntu osohambeni uthi ngithema ngithi Shembe uthi kwasekuqhamuka lenkosi lesilandelayo uShembe unyazi lwezulu uthi luze kimi lugqoka umjiva oyigolide okhafuzelayo ogqize ngengwe lapha uthi la seluza kimi kakhulu ngokusheshsha lwafikela ngibeka isandla la kubhlungu khona lafikela ngibeka isandla uthi ngeza ubhlungu ukushisa okwehlukile engakaze ngikuzwe uthi qede lapho ngatuka ngase ngiphaphama ngaleso sikhathi umoya wami wabuyela esidunjini amen uthi thema isuka lenkosi ibisigqoka umjiva ophephuli ogqize ezikhonweni ngeimbali ocobezelayo nalapha esiphika ogqize ngeimbali yayisibiyele emuva uthi yayisingithusa lento ukuthi isho ukuthini uthi ngase ngizwa kuvuma ukuyilandela ngithema ngisahleli kwaqhamuka amakhehla amadala uthi athi mfana angeke azakhulume nawe uShembe uthi kusukela namhlanje mlandele kanye nabantu abamlandelayo hamba kuye ebuhleni yomlandelo uzosinda ithi ke lensizwa ngize kanjalo bengitshela ukuthi ngizofika nje ngijike emuva manje uma ngifike ngithola le ndaba ukuthi kunohambo lwamaNazaretha singase ngiyibona lento engiyibonile ebusuku ukuthi shuthi yilo lolu hambo kumele ngilwenze fanele ngiyilandele lenkosi kuze ngiphile ithi ke lensizwa anginawo ngisho imali yokubuyela ekudla ngiphethe emuva ngiphethe nje u50 nayi imoto ngize ngemoto ngayishiya ebuhleni uthi manje into engididayo ngithe ubaba mayiphuma ebuhleni waphuma egqoke lomjiva ophephuli njengoba ngimbone ebusuku ngempela silandela inkinga maNazaretha silandela inkinga ithi lensizwa mayichaza ngendaba yayo inde ithi uyabona ngilapha nje ngikhandlekile ihambeke kabuhlungu igqokele nje lamabhuluke lawo esiwagqokayo amakhagwa namaphakethe ngathi amasosha igqoke lona iyohamba uhambi sihambe isizihamba kabuhlungu ngoba isiphothukile ithi lolukhulu loluhambo lunzima ithi kodwa ngizukuphumula engakutholi ngaphandle la mangikhona uthi nihleli nento enkulu maNazaretha uthi ngikhathele njena bengayilungiselele ngilambile eswini kodwa manje ukuthula nokuphumula engikuzwa lapha akufani nalokhu engimangisekhaya uthi mangihleli khona ekhaya noma ngingedwa endlini uthi ngizwa ngesaba kodwa lapha ngithema nginyathele ebuhleni ngizwa ngiphumulile umoya wami uthokozile bese ngidlula kuleyo hambo ngize enkonzweni yesabatha kamfundisi umfundisi uthe ucela ukukhuluma ngezihloko ezimbili angeke akhulume ngokuningi angeke azashumayele kodwa uzokhuluma ngezihloko ezimbili wathi uzofisa ukukhuluma ngokuthi umuntu uma esekhaya usiphatha kanjani amen wayesethi futhi ufisa ukukhuluma nane leadership ukuthi laba bangama leader emsebenzini noma emphakathini bahlala kanjani nabantu amen bamenamele usimaka See
Ngizosi uNkulunkulu abengake mangangishiya. Amen. Ngizwa ngifikelwa ulukhulu uvalo ngithi ngiyaqalaza nemuva angiboni umuntu oguqile abasondela obaba nabafowethu akade behambile. Amen. Uthi ke umfundisi ucela ukukhuluma nge-leadership. Ukuthi la isikhona thina ama-leader senze njani. Amen. Isemsebenzini la ukhona uhleli nabantu obaphethe abareporta kuwe noma mhlawumbe uyinduna ekhaya noma mhlawumbe uyikhansela noma uyinkosi noma umfundisi leli bandla umshumayeli umvangeli iliphi igalelo lakho esizweni noma kulabo bantu baphethe igalelo lakho lokuthi uyakubathuthukisa. Amen. Ukukhuluma onjalo umfundisi kungithintile ke mina ngoba ngingedwa nje ngiyangithule ngiyibuka indaba ekakhulukazi indaba yaleli bandla ngicabange ngibona ubuningi bethu ukuthi sibaningi kangakanani ngibone imigudu kababamkhulu wayenzile ukuthi kuleli sonto fanele lihambe lifikephi kepha kunezinto ezikhona ezigcine zingenzeki ngendlela hleze angazi noma ukufunda kwethu kuncane noma ukubona kwethu kufishane ukhuluma ke lokho umfundisi ukuthi uyacela ukuthi la isikhona khona uma ungumshumayeli uma ungumfundisi uma uyinduna akube khona into oyenzayo ezothuthukisa abantu ezothuthukisa ibandla ezothuthukisa isizwe ukuthi kusasa singafani nayizolo. Amen. Lokho ukukhuluma ingelosi ngizisheshe ngishiya ngizocela nami kube ngisheshe ngehlele ngezansi. Amen. Angiseze ukuqhubeka kakhulu ngizoyibamba nje isihloko bese ngicela ukukhuluma ngizoxoxa abamshumayeli ngeke ngikhulume ngomthetho ngizoxoxa ngoba umthetho awubekelwe thina. Amen. Manazaretha kakhulukazi thina enhlalisuthi ngubona kwanda lokho sengithanga ukukhuluma ngokukhuluma ngoba mhlambe ngibeka umthetho kodwa ngikhuluma ngoba ngixoxa. Amen. Ngoba mhlawumbe abanye bethu bakwenza abasuka bengakwazi. Amen. Babona kwenziwa nje bese bakubona kukuhle bese bakufisa nabo ukwenza ngoba kuhle. Ithi inkosi ilanga ngelinye ilanga mayikhuluma ithi la ekhaya imvunulo zintathu. Amen. Ithi imvunulo yesikoshe esibovana, imvunulo yesikoshe esimnyama nemvunulo yesidlo. Amen. Ngicela nje sime kule yemvunulo yesidlo. Imvunulo yesikoshe esibomvana, imvunulo yesikoshe esimnyama, imvunulo yesidlo. Hayi imvunulo yenjobo noma hayi imvunulo yakwaZulu. Amen. Ngicela sehlukanise imvunulo yesidlo ukuthi uma ithi inkosi la ngemvunulo yesidlo mhlawumbe uNkulunkulu wayichaza ukuthini. Abake baye esimayweni bake babone mhlawumbe omama kuba bambatha kanjani uma beye esimayeni. Amen. Bafike bambathe ngokujwayelekile bese bambatha ikhulu ngaphezulu mhlawumbe ngiyaphosisa. Amen. Kunjalo ngithi. Amen. Thina bobaba noma thina nhlalisuthi masiye esimayeni sigqoka umnazaretha wesimaya omude esingawugqoki kwenye indawo ongowesimaya kuphela owashiwa uwe uayinwe uwe iwenziwe yonke into umnazaretha wesimaya oshaya emaqakaleni bese ugqoka imbatha ngoba imbatha imvunulo yani yesidlo. Sengicela ukubuza ukuthi noma ngexwayisa ukuthi kuvelaphi lokhu ukuthi emvunulweni kababamkhulu emgidini wesidlo sivunule ngesidlo bese sigqoka amashoba sigaxa amashoba singambathi imbatha sigaxe amashoba ugidela uThixo. Kunokwehluka ukuvunula kwesintu nokuvunulela uJehova. Uma uvunulela uJehova uzovunula ngendlela ovunula ngayo uma uye emgidini ifane nendlela ovunula ngayo mayodla isidlo. Sasikhuleke sitshela ukuthi amashoba awagqokwa la ekhaya mhlambe sekuke kwashiwo kwangeqa mina kwaze kwathiwa inhlalisuthi ayuveza umbilo wayo lo ingakho fanele sigqoke sifase iyembe bese sifaka uthayi. Kwenzeka kanjani uma usuvezela uJehova isifuba sonke uzufuna ukugida ngaphambi kwakhe ngosuku lomgidi.
lokho okwenzakalayo bekungekho endulo mhlawumbe kufika nami nawe. Uma singenakho isiqiniseko sakho asihambeni siyokubuza kobaba ngoba mhlawumbe sebabakhuzile abanye bethu bagcine kwangafika kithi sagcine sangakhuzeka thina ngoba sesibaningi esontweni. Kodwa akuvunulwa, sasitshela ukuthi akuvunulwa ngalendlela esekuvunulwa ngayo manje. Amen. Sengigcina ngihlala phansi. Kukhona lento eyenzekayo uma mhlawumbe umgidi usumnandi kakhulu, ithuluzi selihamba, sebalincoma bathi nisina kahle nawe usuyizwa lento itshikiza, bese abanye bethu baphuma kugiwa. Akwenziwa kuleli bandla. Sasitshele kanjalo. Abanye bethu sebaze bagiye ngisho phambi kababa. Ubaba mayebusisa umgidi, igiye insizwa igiye izijike ithi ibheshu lihambe lithi nenjobo phambi kaNkulunkulu. Mhlawumbe ngisho nakini awukazi uhlabe ngisho inkomo ugiye esibayeni, kodwa usuyogiya lapha phambi kobungcwele, phambi kaNkulunkulu. Konke lokho baba bethu babesitshela ukuthi akwenziwa. Angikhulumi umthetho ngoba nginhlalisa ukuthi, kodwa ngiyaxoxa nje ngoba inyanga omhlangano ngixoxa into nami engayizwa kwabadala nabazali bethu besitshela yona. Amen. Amen. Sakhula thina la ekhaya sitshelwa ngokhiye bebaliwe. Sitshela ukuthi unemvumo yokuthi lesihlabelelo, ngiyabonga sokhona ngemuva. Sitshela ukuthi sinemvumo ukuthi lesihlabelelo ungahlabelela njengalesi, lesi ngeke uhlabelele njengalesi. Amen. Amen. Noma ungaba nezwe elihle kangakanani, kuleli bandla ungafiki nokhiye wakho. Sicela thina ntsha sibuyele sihlabelele ioriginal yala ekhaya. Asingayihlabeleli lento yogospel esifika akusiyona yala ekhaya. Amen. Sasitshelwe kwasendulo manje kulikhulu ukuthi ningakhuzeka ngoba singamabhimba asifani nani, kodwa yenzani esasitshelwe ngakho la ekhaya. Kwaze kwathiwa isihlabelelo sisodwa siphathe ingilosi ezimbili. Ungakhona ukusho lesi sihlabelelo simuzi ukuthi lo muntu ujabulile ubonga uJehova, kodwa usengasho lesi sihlabelelo siza ukuthi lo muntu uyathandaza. Wawuhlabelela, babehlabelela abazali bethu kushaya kuyinwele kithi ngoba wayingahlabeleleli ukuthi kusasa ngifuna ukuvela ku-YouTube ukuthi ngiyayishaya lento yala ekhaya. Asingalidayisi isonto. Amen. Nkosi busise nekuzeni. Amen.